Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Saturday yangomhla ka-10 kuJanuwari 2026, uPresident Cyril Ramaphosa ubethula inkulumo yakhe or statement seJanuary 8. Eyintweni ayibalulile athi funeka bazenze noma bazozenza ukukhanda amathuba omsebenzi. Siyazi ukuthi iSouth Africa ihlaselwe kakhulu yi-unemployment rate iphezulu kakhulu. Sikhulumile ke ngenkulumo eshiwo uGwede Mantashe ngeviki eliphelile lathi khona abantu base-South Africa ikakhulukazi intsha bahleli nje balindele ukuthi uhulumeni abafunele imisebenzi, bona abayifuni imisebenzi. Ngizokucaphunela ivideo manje uzwe ukuthi utheni uPresident Ramaphosa, our Lord and Savior. Ngicela uzwe la. We want to create jobs and economic opportunities, and opportunities to use young people to use their energy, their creativity and innovation to build their communities and their country. However, we must also recognize that our own weaknesses and failures in service delivery, in governance and slow pace of economic growth, as well as the high levels of unemployment, have demoralized and alienated many individuals in our country. Le go menagane go le jwalo, re tshwanetse gape go lemoga gore ha re palelwa borona mo ditirong tse tshwantseng gore di dietse, batho ba fellwa ke pelo, ba tsamaya ba tloga gaufi le rona. Re tshwanetse gore re etse matsapa ohle, really ANC, re bontshe sentle gore re sebeletsa setšhaba sa heso. We cannot blame our people if they question whether our democracy, our constitution, or our economy, and indeed our movement and the alliance really work for them. It is these weaknesses and failures that the tasks outlined below seek to address. Re a dumela gore there are areas where there have been shortcomings, but we now, as the ANC, focus on the tasks that the National Executive Committee has outlined that we need to address and embark upon to correct those weaknesses in order for the African National Congress to serve the interests of our people. Bona uqale kahle kanjani uPresident wethu Ramaphosa? Washo ukuthi into yokuqala funeka abayenze ukukhanda amathuba emisebenzi, i-youth ibe innovative, ibe creative ukuze izwe liye phambili. Futhi uya recognize ukuthi njenge-ANC abenzanga kahle in terms of service delivery. Kodwa ke le nkulumo akayisho uPresident ngoba inhloso yabo ukuthi kube ne-service delivery right. Uyisho ngoba bayabona ukuthi bayaphuma emandleni. Le nkulumo yonke aseyikhuluma manje ukhuluma ngoba uyazi ukuthi kulonyaka ka-2026 mawuyophela le ngabo November kuzoba noma-local government elections. Kufanele asho noma yini ofuneka ukuthi uyizwe wena. uRamaphosa lawo lengisa umuntu oshelayo usho something le wena omlaleli afuna ukuthi uyizwe, hayi ngoba beza nesisombululo. Abakhulumi nje ngendaba zokuthi beza nesisombululo ngoba lezi zinto akhuluma ngazo akuzona izinto ezintsha. Kanti mayesathinta nje udaba lomsebenzi, same president uRamaphosa wake wakhuluma kanje. We all know that government does not create jobs. Businesses create jobs. Thembu izwile inkulumo yasekuqaleni etheni uthe kufanele bakhande imisebenzi. Na wayisho kanje campaign uthe mase sekufika isikhathi sokuthi ayideliver phela imisebenzi wakhuluma nje obade ekhuluma la wathi igovernment ayiwa create amathuba emisebenzi, it's business that creates job. Usho njalo Ramaphosa.
athi ngikuphindele le video ngoba ngiyenzeka ukuthi ayizwanga kahle. We all know that government does not create jobs. Businesses create jobs. Cabanga ukuthi uPresident Ramaphosa akazi ukuthi uma bakhe infrastructure, mangikhuluma infrastructure ngikhuluma ngemigwaqo, ngama-bridge, ngikhuluma ngama-airport, ngikhuluma ngey'kole, ngikhuluma ngama-clinic. Leyo msebenzi usuke yenziwa i-government. Ikhanda amathuba emisebenzi, akakwazi lokho Ramaphosa. Akakwazi, ingakho ethi government ayi-create imisebenzi. Buka imigwaqo ethi nama-pothole angakanani. Inkinga yabo bafuna ukukhipha amathenda, agcine etholwa abangani babo, bagcine bengawenzanga umsebenzi lofuneka wenzeke. Inhloso yokuthi i-government ibe nama-state owned entities yingoba kufanele lawo ma-entities akwazi ukuthi akhande imali, leyo mali leyo iphinde i-reinvestwe back to i-economy, cause ayifani nekhampani esuke kuyingeyomuntu la umuntu azothatha khona yonke i-profit okungeyakhe. Akakwazi lokho uPresident Ramaphosa, yingakho ethi ugovernment akayikhandi imisebenzi. Kanti nje mangathiwa manje ugovernment wethu ukhanda ama-clinic, ukhanda iy'kole, ukhanda ama-bridge, ulungisa ama-pothole, imigwaqo, zonke lezo zinto leyo imisebenzi ekhanda government. Okwesibili, nama-policies. I-government responsible for ama-policies azokwenza ukuthi abantu abenza amabhizinisi bakwazi ukuthi benza amabhizinisi ekhantrini le abasuke beyiphethe. Akakwazi yena lokho. Ubona ukuthi labantu be-ANC abasithathe serious. Uzubona nje ukuthi abantu be-ANC ababathatha abantu base-South Africa serious. Ufikile Mbalula mayikhuluma, angazi noma it's day before yesterday noma kuyizolo na ekhuluma nabantu ukhulume kanje. Comrades, you must never apologize for taking part in the economy. This economy is not only about tenders. It's about owning the mines. It's about participating in the means of production of this economy. It's about ensuring that young people do emerge from entrepreneurs to become petty bourgeoisies. It can't be Motsepe alone. And that is why nationalization of the Reserve Bank is a resolution of the ANC. It must be implemented. Comrades, expropriation of land without compensation when we get back our power must be implemented. Comrades, we lost many opportunities when we got 2/3 majority. Peter Mokaba was still alive. And the collusion we are still going to have with Donald Trump and the Americans challenging transformation in our country is going to be around what we are going to do when we get. Nini ukubona uMbalula ukuthi le economy it's not only about amathenda. Uqale nini ukubona ukuthi abantu funa ba-participate ukuthi ba-own ama-mines. Uqale nini ukubona? Njengoba ethi expropriation without compensation funeka yenzeke uma bethola amandla. Okusho ukuthi uthi kubantu base South Africa uma ningasibuyisele emandleni niphinde nisivotele siphathe uhulumeni so bese siyazenza lezi zinto abangazenzanga for 30 years. uJulius Malema selokhu ngamazi. Sese upresident we-ANC Youth League. Wayekhuluma indawo uthi akunationalizwe i-Reserve Bank. Kulonyaka esisuka kuwo baze bacele ezi-EFF ukuthi no ake kuze labantu base-Reserve Bank kuzokhulunywa kwi-portfolio committee beqala ukuthi beza abantu be-Reserve Bank kukhulunywa. Ngakwenzela ivideo yakhona wazizwela nawe ukuthi kwakhulunywa kuthiweni. Waze wachaza futhi uMalema ukuthi kungani ethi akunationalize i-Reserve Bank okanye akhandwe a-state bank kube ne-state construction company. Kunini i-EFF yayikhuluma ngendaba ye-insourcing. Ithi lento le-outsourcing yamathenda yenza i-corruption ibe ningi. ANC nayo ikubona manje into ekhulunywa isikhathi setangaka. Njengoba ngishilo lana bakhuluma izinto lezi abaziyo ukuthi wena udinga ukuzizwa ukuze uzokwazi ukuthi ubathembe ngevoti lakho futhi ayikho enye into abayikhulumayo. Yingakho ke ngithi labantu ababe-ANC bacanga ukuthi thina sizengane. Kodwa ke phela angazi noma yimi ozwa kanjalo. Kodwa ngicela ukuza ukuphala kwakho ngizwe ukuthi wena ubona kanjani. Akukwazi ukuthi abantu bebephethe for the past 31 years.
futhi bake baba ne-2/3 majority ngesikhathi sika former president uThabo Mbeki. Uma ke babezimisele ngalento ayisho uMbalula, yini yaba ingqinamba ukuthi bangayenzi? Yini yaba ingqinamba ukuthi nje bethi cha sahlulwa into ethize yenza ukuthi singawuthatha umhlaba ile. Ubani wazi mhlawumbe wena ungangilekelela ungangitshela ukuthi hayi ANC yavinjwa ukuthi njengoba manje uMbalula ethi uma bethola amandla, uma bebuyele emandleni, usho ukuthi ngenxa ukuthi babona ukuthi abantu base South Africa bababeke ku 40% ngokudlule. Manje seyinabethi ayisibuyiselene emandleni ukuze lezi ethembiso sanethembisa zona kusuka ngo94 sizozifeza. Isidingo nje sokuthi wena ubathembe isiphi. Ungathemba abantu abanikwa ithuba for 31 years bangayenza into ababeyithembisile bese bethi uma ungasibuyisela emandleni sizokwazi ukuyenza lento sasinethembise yona. Hayi labantu bakhanga ngathi. Kodwa ke indlela mina engizwa ngayo, qala uPresident Ramaphosa uthi efuneka ukhandwe imisebenzi. Ukhohli ukuthi yena futhi watshela thina ugovernment akayikhandi imisebenzi. Yena hayi omunye umuntu. Yena kuyazi kube kukhuluma omunye umuntu besothi hayi wakhuluma into engesiyo. uPresident Ramaphosa ngisho uzikhulumelene nawe uzibonele ngecaphunele evile. uMbalula manje usethi hayi uMbalula kahle uthi kubantu base South Africa, uma nifuna ukuthi si expropriate land without compensation sibuyiselene emandleni. Ojuthi yini le asezoyenza manje ehlule ukuthi ayenze ngaphambilini. Kunevile engiyibonile la kaSamkelo Maseke ekhuluma nenye indoda ephethe ngapha emfuleni ngapha eValley, ngicela ubonela. Number plates, driving over potholes. We're a councillor here. You're driving a new German machine in the face of poverty. What does your conscience say to you? Samkela, how are you? I'm as fit as a fiddle. But this is embarrassing. This is a shame. Indeed, Samkela, that's why we are here. We are here, Samkela, to fix this road so that our machines can properly come inside here. As you can see, we've been making sure that we have connecting roads. Everton was never like this in 20 years, and we've improved the standard of living here. Improve the standard of living to this? I'm saying to this is a problem. No. You cannot say that. Samkela, relax. I'm saying there's a problem with sewer that has damaged this. There's the tar road that we've just put in here. We agree to that there's a problem. Hence, we are here now to address the problem that we see, so that our nice road can go back to its origin. So that's why we are here, so that our machines can drive nicely here. So we can't drive our machines whilst this continues like this. So it's your time to eat your machines. What about the people? It's time to eat, man. Come, sit, relax, my Samkela. Relax. This is the kind of the ways that are causing problems with our people. But you are speaking about your machines. No, but you said my machine. You spoke about my machine. I'm responding to what you told me. It's not that I came to this and talk about my machine. You said, and correctly so, that I'm driving machine is true. And that's why I'm saying we want to fix this so that our machines get drive properly. Because the people of Everton deserve to drive properly in their nice road that we have built here. So I'm staying here. What did Chris Hani say about liberators driving German machines? I don't know. I'm not a He says once your liberators start driving around in German machines, they've sold out. But on more important issues, just look at the sewage. This is raw sewage. Raw sewage. We are in MMC here. What does this say about your administration? Look, we definitely have a collapsed pipe here. We have a collapsed sewer pipe. We know that our infrastructure has aged, and that's why we are having what we call a Section 63 intervention together with WS. We are correcting these things, and that's the reason why we are here, is because we are correcting these things. Mina bengingaba namahloni ukuzibiza ngekhansela ngize ngikhomba indawo enje, ngoba lokho bekuzokuveza ngokusobala ukuthi umsebenzi wami awukho ngisilesa. Futhi mayithi they are doing something about lento le, ukukhuluma nanokuthi kuloku plan into engapheli kungcono kuba uthena hayi nansi construction iyaqala kusasa kuyalungiswa la. Manje usakhuluma ukuthi kuzokwenza intervention, kusazokhulunywa. Kunini kwaqala kukhulunywa? Kunini kwaqala kubhekwa? Kuzothi mase sekusondela ama elections bese uyabona ke sekunabantu abavalayo lapha ya, kuzama ukuvalwa lezi, kuzama ukuvala ama pothole, kulungiswe le sewage le lapha ukuze bethe ebantwini siyasebenza. Ngakho ngesikhathi kwakuhlangana amakhansela kaANC
uGwede wathi into abayaziyo ukucula but capacity dololo wayisho into enje. Yingakho noRamaphosa noma ekhuluma nabo wabatshela ukuthi umasipala abaperforma kangcono akusiba abaranwa yi-ANC kodwa abaranwa yi-DA. Wayisho ngoba kumakhansela wonke e-ANC afikile ku-2000 akhona elodwa angathi mayelibheka athi bukelani kusibanibani ngoba ayikho into abayenza kahle. Ihlazo leni bese uzwa bethi uma singase sibuyele emandleni. Umuntu osebenzayo akaqala ukusebenza sesemandleni. Usebenza engakafiki emandleni ukuze nawe ubone cha lo muntu masingamnika ithuba. Uyabona nje masingakhuluma iqiniso endaweni yangakini. Uyamazi nawe umuntu olusize emphakathini wangakini. Niyamazi umuntu enaziyo ukuthi lona uyawumela umphakathi. Kodwa anzange nimvotele mhlawumbe. Anzange nimbeke ukuthi akaniphathe. Kodwa ngoba unothando nabantu nendawo yangakubo. Lo muntu loyo uyawuseva umphakathi wakhe. Bese nithi nangu umuntu efuneka simvotele. Sekufuneka siyeke manje lento yokuthi kufika ama-political parties anikeze igrocery, anikeze ikipa bese niyasuka niyoyivotela. Tefuneka niyenze. Mabefika nama-food parcel, thathana ama-food parcel niwafake endlini bese niyovotela umuntu ozosebenza. Ngoba kusiza ngani ukuthi lo muntu lona nidayise ngendawo yangakini njengoba lo uzwe uhamba ngeGerman machine. Kodwa buka indawo yangakubo uthi njani. Ayangakubo indawo ayiphethe ephethwe nguye ukuthi njani. Yabona samukelo Maseko lana wenza into enhle kakhulu. Ukuthi I'm exposed. Hawu hamba ngeGerman machine kodwa buka indawo ayiphethe. Asisho ukuthi akufanele uhambe ngemoto enhle. Kodwa sebenza phela. Yenza umsebenzi lo abantu abaqokele wona. Idingo zabantu ayifike ebantwini. ANC shem. Noyivotela nina ngoba niyayithanda. Into engiyithandayo mina i1 i-youth learning ayina idea kwakwenzakalani ngeapartheid. So iANC ayikwazi ukuba manipulator ngokubakhumbuza ngestruggle. Nansi into engiyithandayo. Sekufuneka manje sifundise i-youth ukuthi bantu abasha sukumani niparticipate ni majority. Yinina enizoshintsha lezwe. Ukuze libe ngcono lizodinga nina njengabantu abasha bakulelizwe. Yona into efuna sifundise i-youth. Okunye sithi kwintsha yaseSouth Africa zijwayezene ukufunda. Nifunda ama-manifesto wama-political parties. Nizoqonda ukuthi i-political party imeleni. Ikholelwa kuphi? Kweyintweni eyiningi eyikhona. Ngoba ningavoti futhi ngoba nakho i-political party ikhuluma into oyithandayo makuza kudaba lwama-illegal immigrants. Yebo, kodwa ziningi izinto ezidingekayo. Funa wazi ukuthi ikholelwa kuphi. Imapha ama-plans endabeni zokuthuthukisa umnotho. Imapha ama-plans abathi bona bangeza nawo ukuze sibone impilo yabantu ishintsha. Nazi into efuna sizwe. Odabeni oluthinta i-NSFAS ithini? Odabeni oluthinta imfundo ithini? Inhlalakahle yabantu udaba lama-illegal immigrants. Ngizama ukuthi funeka sizifunde lezi zinto zonke wazi ukuthi bakholelwa kuphi. Yini into abathembisa ukuthi bangayenza bona bangase benikwe ithuba lokuphatha. Uzubona ukuthi abantu sebeyanazi. uKathleen Mackenzie wayibanga umsindo ethi abahambe ngoba uyazi ukuthi abantu base-South Africa ba-frustrated ngenxa yodaba lama-illegal immigrants. Kodwa selokhu angena wathola isikhundla usethini namhlanje. Usasho ukuthi abahambe uma kuthiwa kunemashi ekhona ehleliwe noma i-Operation Tudula noma i-March and March noma yiphi i-organization esuke i-organizile ukumuzwe ethini. Ingoba uyazi ukuthi abantu base-South Africa abavoti ngokusebenzisa umqondo basebenzisa ama-emotions. Manje badlala la kuma-emotions wenu basho lento ezonijabulisa nibone ukuthi hayi lo muntu lona ngathi unathi kanti hayi lo muntu uzenzela yena. Uthi nje kubantu base-South Africa
mina ngifakele eParliament ngihole mina nomndeni wami siphile kahle. Niqhubeke nina nale nkinga lebesikhuluma ngayo. Angibambe le video ngicela ukuze ukuphala kwakho la comment section.